Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Ukuthula kube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah zibe nani. Ngicela ukubuza ke kulabantu laba abazibiza ngamaKristu. Ngizofunda manje uJohn 17. Ngicela impendulo ukuthi mabelalela lo mkhuleko lo uJesu uvalelisa abafundi bakhe manje. Babiziwe yini bona, bafakiwe yini kulomkhuleko lo uYeshua awenzayo. Njengoba bona bezibiza ngamaKristu namhlanje. Ngesizulu kuthiwa ugaxekile inyama yomsipha, uhamba uyifaka nje ezintweni ezingakufuni. Akanabandlululo, wayengazelanga nina vele, hayi ngoba enobandlululo. Wayekhuluma nje iqiniso, etshela abantu iqiniso njengoba linjalo. Lalela, John 17 verse 1. uJesu wakhuluma lokho. Ulalelisise mKristu. Ulalelisise mNazaretha. Ulalelisise mWatchtower. Ulalelisise mRoma. Ulalelisise wena ongakhonzi. Kodwa nawe kungenzeka nawe kube khona okuhle okucoshayo. Wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Yamuzwa? Uyahlukanisa. Khazimulisa indodana, akathi khazimulisa mina ngoba ngubra wakho, noma ngoba ngumfowenu, noma ngoba ngubaba omncane, noma ngoba ngubaba omkhulu. Njengoba nina nithi nje uJesu uNkulunkulu, uyakuhlukanisela. Khazimulisa indodana ukuze nayo ikukhazimulise wena. 2. Njengaloko uyiphile amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. 3. Lalela ukuthi yini ukuphila okuphakade. Wena kholwa mbumbulu, namhlanje uzokwazi ukuthi yini ukuphila okuphakade. Ushintshe, uphume kulobu umnyama ohamba kubo, ubuye uzohamba ekukhanyeni. Jesus was a Muslim, ngiyakuprovela namhlanje. Ukuthi uyangikholelwa noma ungikholelwa. Ukuphila okuphakade yiloku: ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa. Ivule nawe ubunye bukaNkulunkulu. Mawungakholelwa ebunyeni bukaNkulunkulu uyesihogweni, ngisaphinda futhi, akusho mina. Bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Uyamuzwa? Uyakuhlukanisela. Yena uyisithunywa, kodwa kumele kwaziwe bani? uNkulunkulu yedwa. La ilaha illallah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah. 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona basezweni, babe ngabakho, wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Sebazi ukuthi konke ongiphe kona kuvela kuwe. Allahu Akbar. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, bawamukela. Bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona. Lalela u9. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona. Yamuzwa? Uyakhetha-ke manje, uyahlunga-ke manje ukolweni. Angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona, ngokuba bengabakho. Konke okwami kungokwakho,
nokwakho kungokwami, ngikhazimulisiwe kubona. Angisekho ezweni mina. Yamuzwa ukhuluma Isaka ume phambi kwabo kodwa uthi yena akasekho ezweni, uyavalelisa. Basezweni bona, mina ngiza kuwe, Baba ongcwele, bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Lapho ngisenabo ezweni ngabagcina egameni lakho, bi-ismillah. You see, egameni lika Allah. Labo ongiphe bona ngabalonda, akekho kubo owalahleka. Yezwa ke, wena othi uJudas wamthengisa, hayi uYeshua wathengisa uJesu. Uthi kubafundi bakhe akekho kubo owalahleka. Kepha kuphela indodana yokulahlwa, ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sengiza kuwe kaloku ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda, ngokuba bengesibo abezwe, njengaloku nami angisiye owezwe. Angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Abasibo abezwe, njengaloku nami angisiyo owezwe. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengaloku wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo, ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengaloku wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona, ukuba babe munye, njengaloku thina simunye. Mina kubona, nawe kimina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengaloko ungithandile. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Baba olungileyo, izwe kalikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona, ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo, nami ngibe kubo. Uzwile? Ucelela abafundi bakhe laba abamlalelile ukuthi babe naye enkazimulweni yasezulwini. Hayi noma ubani. Wena ungena kuphi? Angikuphindele. Wena ungena kuphi? Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Cela impendulo.